Sisekuphahleni bogogo nomkhulu, siyaphahla sekuyo indima ye-financial breakthrough bhekwayo. Phezu kwayo indima yokuphahla sithi amakhandlela awavuthi kanti sazokhuluma ngelinye ilanga wogogo nomkhulu ngehistory okanye nomsuka womlilo, ukuthi umlilo uswakuphi, hamba kanjani kuze kube khona into elayithawayo, wasuka kuphi. Cela bafule bepho kancane. Makhosi, siyakhula abogogo nomkhulu, abakomalume nabasekhaya, siyakhuleka inhlonhle enkulu, siyakhuleka ishingishane zomoya, siyakhuleka kuzo zonke iy'dalwa ey'khona ezikanye nami, ezingivikelayo, ezingikhathalelayo. Ngiyakhuleka kubunikazi bomsebenzi. Makhosi amakhulu, sisokula udaba usuku lwesibili, udaba le-financial breakthrough, le-financial freedom. Namhlanje ngicela ukushintsha indlela yokuhlala noma yokukhuluma nani. Makhosi amakhulu, inhlonhlo, nina bogogo nomkhulu, zokhuleka kunina, zokhulekela i-financial freedom, i-financial breakthrough. Sizocela kunina ukuthi sizocela ukuthi kubo bonke abantu abeza la ekhaya, kubo bonke abantu enibavumelayo, enibavulela iy'nhlanhla zokuthi bagcine bafinyelele la ekhaya,
Sizobacelela ke namhlanje usuku lwesibili impumelelo kwezimali. Sizobacelela ukuthi konke abakwenzayo ukuthinta imali kuvuleke, kukhanye, kube njengehlabathi zolwandle. Sicela kini bogogo nomkhulu, nina esithembele kunina kuwo konke, ukuthi nibe kanye nathi. Sizozehlisa kunina ngoba yinina eniphethe intambo, yinina eniphethe konke. Ngalezi bani lezi sithi siyacela esibaneni esimhlophe ukuthi izinto ezivuleke kukhanye kuyonke indlela, kukhanye zikhanye zonke indlela, kuvuke konke okuhlangene nomsimo somnotho, kukhanye ukuthi sikwazi ukufinyelela. Bese sicela abakomalume nabasekhaya ukuthi babambisane ngokuthi bakhayise endaweni ezifanele, endaweni eziphephile. Ungabikho ubugebengu ekukhanyeni kwethu, ungabikho ukuphazamiseka ekukhanyeni kwethu. Bese sicela ukuvikeleka kuwonke ukukhanya esohamba kuwona, sicela ukuvikeleka. Ziyakhuluma izibani, zinezizathu izibani. Siyacela ke ukuthi ngalezi zibani lezi sicela na wonke umuntu oyinikile isikhathi sokuthi nyangena kulomkhuleko wamathongo, nami nyoba ngikhona kulomkhuleko wedlozi, ukuthi naye evikeleke, naye into zakhe ekhanya, ezasekhaya koma wakhe nazo sekhaya kubo. Siyacela makhosi amakhulu, abanye basemisebenzini indlondlo enkulu ishingishazomane bavula emzini amadoda baphahla ngenhliziyo, nabo siyababika ukuthi ukuphahla kwabo akubhaliseke kunina indlondlo. Sizocela indlondlo, siphile ezikhathini enzima makhosi amakhulu, kunzima kulomhlaba esiphila kuwo. Sokwabiza yonke into makhosi amakhulu, asazi kufanele senze njani. Sizozehlisa kunina, siyayithoba kunina. Sizocela ukuthi khanye esimeni somnotho. Niyazi ke la ekhaya sinayo nensilo yemali, kwayona siyayicelela insilo yemali ukuthi ayivule inhlanhla, ayizenze izinto zenzeke njoba bekwenzeka vele, akungami lokho insilo yemali adikwenza yela ekhaya. Abantu mabayithola imali, mayivuleke inhlanhla yemali uma sebeyenzile insilo yemali. Nabangayenzanga insilo yemali akungabikho okuvalekayo. Makhosi, sizocela lokhu isicelo nje, sizoyithoba kunina. Singena ezinsukwini eziyisikhombisa zokuphahlalela impumelelo yemali engadinge emuthi, engadinge ukukhokhelwa. Kodwa sizoyicelela, sizosho ukuthi siyazehlisa kunina, siyacela nina bogogo nomkhulu lapho nikhona ukuthi vulani inhlanhla zenu zokuzalwa. Sicela inhlanhla yokuzalwa, inhlanhla yemvelo engafuna emuthi, engafuna inyanga, engafuna emthandazi, engafuna improfeti, inhlanhla yokuzalwa yemali ayibe khona. Siyacela makhosi,
Siyacela Ndlovu lenkosi, siyacela Shingishane Zomoya. Siyacela ngoba kuthiwa nina ngomavula kuvale emzini namanye amadoda. Hayi ukuthi bavula ngoba bazogqekeza, cha bazovula inhlanhla lezi ezivaliwe abomndeni. Sizocela makhosi, sizoyithoba kunina makhosi. Siyacela Ndlovu akuvulele makhosi amakhulu, akuvuleke akube kuhle, konke sikwenzayo kube kuhle, khanye akube njengehlabathi zolwandle engena ngisho lithi likhahlele olwandle kodwa lishiya ihlabathi zakhona zihlanzekile. Siyacela nakunina makhosi amakhulu, sicelela nalabo abahambile amakhosi amakhulu abangasekho emhlabeni, abahamba nezikweletu, abahambe nezinto amakhosi amakhulu esingeke sizazi ukuthi singayilungisa kanjani. Ziyayifika izinto amakhosi amakhulu phakathi kwesigodlo engazazi ukuthi ngizoyiqala ngiyithini lento lena. Ngeke ngiyibuze ngathi kodwa makhosi amakhulu manje ngilethela lo muntu oneyinkinga engaka azoyithula kumina, nithi angimenzeni. Ayithula umuntu izinto, ayithule, ayikhiphe umuntu, ayithintithe umuntu zonke izinto. Angishiye ngikhulelwe inkinga ngingazazi ukuthi ngizoyibelethisa ubani, kodwa ngamandla enu siyakwazi ukuthi sidlule kulokho. Ngizocela ke manje kulezi insuku ezisikhombisa nami ngizocela, nami ngizothatha amandla, nami ngizocela kunina, nami ngizothatha amandla ukuthi amandla ami ngoba vele asuka kunina. Ngiyacela phela ninike namandla ukuthi ngikwazi ngoba kukhona abangazange abangeke bazi ukuthi singene emkhulekweni wamathongo. Khona abangazi singene emkhulekweni wamathongo, abayobona le video later ukuthi kwakhona umkhuleko wamathongo wathatha insuku ezisikhombisa. Athi bangazi u12 ebusuku manje sidelile ubuthongo, sidelile ukusuza, sidele konke ukuthi sibe kanye nani. Sizocela ukuthi siyacela, sicela i-financial breakthrough, sicela impumelelo yemali. Angiyiceleli ngedwa, ngicelela bonke abantu abakhona emagumbini amanye omhlaba ukuthi sicela i-financial breakthrough. Ibani nathi matho, ngizonicela, ngizonincenga, ngizoninxusa, ngizocela ukuthi vulani indlela zethu zokuthi sikwazi ukuthi sinothe. Awukho umnotho odlula umnotho wethongo, awukho umnotho odlula umnotho wedlozi. Ngisho igubhu esizenza la ekhaya zinomnotho wedlozi, zihlukile kweziningi ngoba zinomnotho wedlozi. Sizocela ke namhlanje sithi njoba sihamba lendlela ayiguguleke, ayikhanye, ayibe yinhle. Where you are, as you are kneeling or you are sitting with your candles, white, yellow, blue, red, I wish you all the best.
I wish there can be a progress in your life. I wish you that you can prosper in all avenues of life. Life is hard. Life is difficult. We live in the days whereby when you come to us as healers, all we want is money. And it's not about money. It's not always about money. That's why I was sent to you to give you this prayer for 7 days for absolutely free. Actually, it's not free because you are paying with your data, because of I do post these videos. But all I'm asking, all I'm requesting is that have a financial freedom, have a financial breakthrough in everything that you do. We have brothers and sisters that have left their homes and they've went abroad in seeking for financial breakthrough, and they're struggling in those countries. They call me daily basis. They call me to say, Gogo, I was here because of greener pastures, but I've realized that the pastures are not green, they're just full of shit. Please help me to get out of this shit. That's why we're doing all this, is for us to go back to our ancestors and to be healed. So after the 7 days, something is going to happen. Something is going to happen. Believe it or not, something is going to happen. Ngiyakholelwa ke nibogogo nomkhulu ukuthi kukhona kuzokwenzeka emva kwensuku ezisikhombisa. Kukhona osokwenzeka kwabanye, bayafona abanye bathi gogo in the very first day izibonakaliso zami they are different from the very first day. They've sent messages to say, Gogo, on the very first day something is happening. Yo, imagine after 7 days. Khona kuzokwenzeka. Khona kuzokwenzeka. Thowenza ngani saluka sendoda? We yini le wenzayo saluka sendoda le ethuthukisa abantu? Ngizondela lokho. Ngifuna ngebhama, ngifuna izinkabi, ngizondela lokho kuthiwa yini le ngiyenzayo. Kungani mina ngilapha abantu? Ngithunyiwe. Angizenzeli ngithunyiwe. Ngithunyiwe mina ngisithunywa. Ingakho mangitshela abantu ukuthi mina akulona ubizo lwami lolu, ngiphathisiwe lolu bizo. Ngaphucwa noma yinini, ngiphathisiwe. Ngiyathunywa, ngisithunywa. Kuthiwa mi hamba unika abantu lokho. Hamba uvulela abantu lokho. Kube kuya ngami, kube ngisasemaphepheni mina, kube ngisase intatheli, kube kuya ngami. Maybe many people don't know that. Kube kuya ngami, ngaba ngikho la. Ngesingami ngabe ngisemaphepheni into engiyithandayo. Kodwa ngiphathisiwe, ngithunyiwe, kuthiwa iba la. Sifuna ukubona ula. Hlala la. Ngihlelike la engibekwe khona. Kuthiwa la. Angikho la ngoba ngithanda. Kube kuthanda mina, kube ngisemaphepheni, kuba ngikho la. Kukhona amaphepha avalwa engikholelwayo ukuthi kube ngangekhona, ngangizoba negalelo lokuthi lawo maphepha angavalwa. Kodwa kuthiwa iba la, ila sikufuna khona.
ngoba yini ngoba amathongo azindlela engakazazi mina ngoba ngimncane ethongeni kuthiwa ibala ngilapho ke la engibekwe khona angikwazi ke ukuthi ngibe la engibeke khona bese ngingenzi okuthiwa kufanele ngikwenze la engibekwe khona sambeni makhosi siyenzeni lento ngisho into mangayithandi ngangalithandi idlozi ngangawuthanda umsebenzi kwabantu abadala ngazala nawo lento into engayiphiwa ngizalwa ngaphuma esibelethweni sika mama nginayo lento kodwa ngangayifuni ngoba ngangenalo ulwazi layo futhi ngithe mathi ngiyayenza ngadela konke ngase ngiyakwenza ke mina and futhi ngifuna mangiyenza lento ngiyenzisisa abakafela ekhaya bazoyibonela bayazi ukuthi lento lena siyayenzisisa la ekhaya sinenhlelo einzima kabe ejule kakhulu ngoba lento siyenzisisa lungile makhosi amakhulu sesikhulumile nani siyathokoza ngento enkulu sikhona lo msebenzi sayibambele lendima siyacela ke amakhosi amakhulu ukuthi konke sikufisayo nesicelayo kumina kwenzeke makhosi amakhulu ngoba inzima lendlela ngoba inzima lendlela inzima